Ngena. Umnyango uvuliwe. Uzizwa unjani sisi? Ngiyaphila. Ngize lana ngoba sikuthola ngokuxoxa. Yeah. Selokhu ngafika lana imudi yakho bengingayitholi kahle. Sisi. Ngiyathemba ngifika ngesikhathi esiwrong. Ubuthe uya kwenye indawo enkathi ngifika lana. Yeah. Noma nje ufike ngesikhathi esibi. Kodwa ke kulungile. Ubofona phela nawe uma uzofika. Okay? Ukuthi nje mina noVikrant besifuna ukuya ezitolo yazi. Iyona nto besikhuluma ngayo ngalesa sikhathi ufuna ukungena. Yingakho nje ngivala isicaba. Ngiyathemba angikulimazanga ngokuvala isicaba. Angithi sisi wami. Cha sisi. Ngizocasukelana. Ukuthi nje yazi uVikrant akathandi kube khona umuntu ongenayo uma sisaxoxa ngicela uqonde. Yekela. Asikwazanga nokukhuluma nje ngenkathi sidla. Uyabona nje. Kade ngingeve ngimatasa phela ngenzela wonke umuntu yonke into nje. Kube ukuhlala ke nje ayi wonke umuntu sengibuza imibuzo eminingi. Ah. Ngiyekele lokho. Manje kangithi uthi sengishintshile. Vele. Sengishintshile. Angisesiyena nje okade shiphande. SengiwuDalvi. Wena kodwa uyena okaDalva ngithi. Yingakho ngikucela dadewethu. Hamba uyolala ekamereni leyivakashi. Ngiyakucela. Amazwi ami awakucasula ngithi? Cha sisi. Ngizocasukelana. Ngizoletha uVrikandi la. Ngiyabonga. Buka, mina ngiyaphuza ukuvuka kodwa ke ungahamba noma ungangibonanga. Okay? Good night. Good night. Hawu wena Hayi hlala. Wena ubungicela ukuthi ngiyolala phezulu kodwa bekumele ngiqale ngifunde kuqala. Bese ngimtshelile uMonique ukuthi Ubengakufuni lapha phezulu angithi, right? Cha cha cha. Akukho njalo. Ngisho ukuthi Noma kunjalo mina bengingamazi esamncane. Yikho ke nje ngifuna ukwazi manje ngaye. Awungitshele. Cha akukho njalo kangempela. Kodwa yena unenkani. Akathandi ukushintsha. Yini angaliphendula ucingo? Cha asikho isidingo sokuthi sikhathazeke angithi udokotela wena. Yazi lana nginesicelo. Ngicela ukuthi ungamtsheli ugogo ngesimo sempilo yakhe. Angeke ngibatshele. Ayibo Nkosi yami. Kungenzeka nje simtshelile uManasi ngalento. We Vikrant. Kade phela ngikulindile ekamereni, kanti usozama sekwenze njani? Ngiyabuza phela ngitshele. Uncamela ukuhlala la ukhulume naye kunami? Ngisho ucingo lakho Vikrant awuliphenduli. I-big silent. Kulungileke. Asambe sithando. Ukuthi nje kade ngikulindile ekamereni. Ingakho ke sengizokulanda sambe. Sisi, ngicela uvuke. Wena Good morning. Nali tea. Ey yazi angavuki nakahle. Usulokhu ungilethelana namatiye. Ukube bengilifuna bengizoya ezansi. Ngenze njalo vele zonke insuku. Ey yazi. Ngikulethele itiye ngoba bengafuni ukwehla uye ezansi. Yini kwenze njani? Kuthi buyisa yini? Sisi. Sisi kwenze njani? Awuzizwa kahle yini? Ungaphuthelwa. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo-8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke zisonke DStv channel 169.